behlambalaza abangakwaziyo. Bayahlambalaza abantu izinto abangazaziyo. Baningi abantu abathanda ukuba bafundisi. Baningi abantu abathanda ukuba abapostoli. Baningi abantu abathanda ukuba abaprofeti nabavangeli. Manje kubuka sengazi ukuthi mina ngikuhlaza ukuba wena ujwayele umfundisi onesisoka okhuluma ukuhlakanipha kwakhe. Akutshele lento ofuna ukuyizwa. Mina bese ngifike ngikuphikise ngeBhayibheli ukuthi uNkulunkulu akamthumanga ngoba lento ayifundisayo ayikho. Bese kuthiwa wena nje awunalo uthando. Uthando ukutshela iqiniso. Ukuthi lento yamfundisi wakho imfundiso lithi iBhayibheli awuqhubeke. Bamukela umvuzo okungalungi. Bamukela umvuzo ngokungalungi kwabo. Laba bathi ukutamasa emini kungukujabula. Laba bathi nina ningazenzela umathanda uma sewusindisiwe usindise kanye usindisa unomphelo. So ungaphila noma kanjani ngoba umkhethile uJesu. Umkhetha kanjani uJesu? Bese uhambe uyophinga nesono. Udako utshwala, ubhema ugwayi, uqamba amanga, uyafeba, uyabulala, unenzondo, awuxoleli. Uhlabela amadimoni ufaka iziphandla uthi ngamkhetha kade uJesu kepha uthatha amanzi athi wabusisiwe uyochela ngawo uyogeza ngawo ufundisa kuphi uJesu lokho ke mbuze phela nanga umprofeti wakho wamanga phambi kwakho wangambuzi uyasaba saba umuntu ngaphezulu kaNkulunkulu. Laba bathi ukutamasa emini kungukujabula. So abafundisi bamanga bathi bayizisihla bangangcolisa izinsolo bayasoleka bezitika ekukhohliseni kwabo bazitika ngokunihola benihola nasolweni nihlezi nabo benamehlo agcwele ukuphinga begcwele ukuphinga emehlweni nangayeki izono abafuni ukuhlukana nesono manje lo moya bawuthelela nini ukuthi nani ningahlukani nesono beyenga imiphefumulo engaqinile bese bedukisa imiphefumulo ebuthaka benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa beshiya indlela eqondileyo beduka belandela indlela kaBalaam noBeroyi owathanda umvuzo wokungalungi. Khona abantu abayizangoma nezinyanga okumele babe ngabaprofeti bakaNkulunkulu kepha uSathane wabadukisa wathi babizwe emanzini babizwe emsamo bagcina sebephenduka izangoma. Nalawo uBalaam uNkulunkulu uyafika kuyena uhamba yoprofeti into eshiwo uNkulunkulu kepha still usasebenzela uSathane.